Bantu bakithi, this is Baba Dokotela Baba Sizwe Baba Jabulile Mfana omuhle njengekhehla lomloko umzukulu kaMancengisi. Namhlanje sithi sithathe kulesine senze ama-video sinakela ama-video sise-19 floor njengamanje 1904 to 1905 at Dark Room Studio number 1. That is where you find Baba Dokotela. Namhlanje I've got a topic that says HbA1c and GLP type 1. That is what we'll be talking about. Bafowethu angeke ngiyikhulume lena. Lena ke ibhekene namajita kuphela uzobamba ngoline wezigebengu nawo. Yabona lento lena, women are natural born expensive. Choose the one that is in your package and in your range and keep your mouth shut and practice your poverty somewhere else. I have to be telling that. I have to be telling. The good swimmer will never complain about the deep and big swimming pool. This is a good swim. And you too. Bhukuda bafo. Qede lapho umuphi imali uma usuqedile. Stop complaining about the big swimming pool. Swimming pool sizes are not the same. Just swim and give us some money. That's all. And you complaining about the swim. Those are our sisters. They are owning swimming pools that are big. There's nothing we can do. Swimming pools are not the same shape as well. You swim or you don't swim. But make sure that when you leave, give us some money. Yeah, this is what we're doing. I would have funny with serious. I could have got that. I'm going to complain about swimming pool. But what else can I say? I guess go back in. I don't want to make this video that long. I need to talk to abalaphi bendabuko. Bantu bakithi angiyikhulume lento. Uma ufaka i-product yakho e-supermarket ethize enamagama abufu enkulu ngenyanga bakunika 120,000 every month. Ngenyanga bakunika 200,000 every month. That will instigate tax as well. I-VAT yakho lapha iphezulu kakhulu because every 100,000 is 15,000 is gone. You see? Now bakunika le mali 100,000, 150,000 every month. You got products selling in pharmacies. You know how much they made out of that? You know how much they have made? Because they buy product at a 30% discount. When they give you 100,000, they're giving you more than 200,000. Because they purchase a product at a 30% discount. Makithi asingacebisa abanye abantu. Asingacebisa nje abantu. Ngoba le nto nina nibona ngasuthi imali le nto ifana nemali. Ifana nemali. When they pay you R1 million, you are automatically owing 150,000 to taxmen. You are automatically owing 150,000 to taxmen. Just now, SARS will start to visit you. You understand? But the time SARS visit you, you are broke already. Because le mali fika vese sekunegap enkulu. Into esidinga uthina, create your field agents, make a product, then keep the product in your place. Create what is called field agent, people who will come and order product to Gwena, or people who will order product and then send them kubona and let them sell it. Create distributors. Find somebody in Newcastle who will buy your product at a larger quantity and he will sell it to his people. We call it distributing agencies. Rather than putting your product in a pharmacy. Thereafter, control the economy and open an online store. An online store will allow you to sell your product even in Germany, South Korea, wherever you advertised. Advertise online. Advertise online. Believe me, the online store is an only solution to 21st century. Anyone who doesn't think about having online store, that person is late already. That person is late already.
You are late because ShopRite, they sell online. Checkers, they sell online. Woolworths sells online. Why don't you sell online? Only petrol can buy it online. But almost everything you can buy it now online. There is no need of queuing that Vodacom buying a phone. They bring a phone to you. They bring a phone to you. And let's go digital. Let's go online. Rather than taking our product, giving to the pharmacists to make profit. And these people, they pay after 60 days. Not that they pay immediately when you send the product. They don't buy. They merchandise the product. We as Africans, we have to tell us each other about things that will make us poor. These things of merchandising is not good for us. It is not. It's good for big companies. We are small in terms of business. Not even one of our companies are JSE registered with Johannesburg Stock Exchange. Not even one. Asikho isigodlo esiregistered lapha. So why are you pegging imbiza wena uzihambisa lapha? Why are you pegging imbiza uzifaka kulama herbal shops akhona? Let them make theirs. If bona befuna ama products ukuthi pharmacy, let them buy from your distributors. How is that? Let them buy from your agent, not from you. You sell this thing to the distributor. Distributor sells to the agent, and agent you sell it to the pharmacy. That's all. Not direct kuwena. It kills you. You can't control the economy if you like that. You literally cannot. The way you are broke close January, you got nothing. If pharmacy akakhokheli, that is how you're depending. Awuna nyoka, awuna fuck all. Skisibele ulayini omhlophe nje thina ngeke uzuyenze wena leyo nto leyo. Because one stress, ama-pharmacy akakhokhi. Usekuthintile usazi futhi. Kunento ayifuna wena unazo. Le mali ayifuna unayo. Ngoba ifika idlula. No, asikhulumeni into eyiqiniso. Eyinto futhi, let's try to formally package ama-product ethu. Let's try to formally package ama-product ethu. Be innovative. Like myself, this is a product engiyidayisa yabo. I-product lena engiyinikeza abantu abazishimana. Ntombi kayibhinci, powder, untombi kayibhinci, amafutha. Sebenza lento umuyishimane ufuna ukuphumelela entweni zakho. Nako ke manje sesiyayipackage ke manje nakhe. Yabo, angithi mina bengibanika abantu badayisela kanje yabo. Mufika nje ngifike ngikunika nje uhambe ukuyalela ukuthi lokho uzokukhotha lokho uzokugcoba phuma uhambe futhi. Manje sesiyayipackage ke nangu untombi ayibhinci. Nanti ibhodlela el-empty, you call it vials. Nanti ibhodlela el-empty. Thatha lento uyifake la. You understand? Faka lento. Thatha isivalo uthi kanje, yabo? Yabo? Musuthi sekuyavaleka. And uma uqeda lapho sekuyine label enje nakhe manje ke. Sekune label enje nakhe. You understand? Now you got a label, you got everything. Baba dokotela ngiyafuna lamabhodlela adayisaphi. Yabona lento ethi umona esinayo eminyangeni, it will kill us because it grows us like worms in our stomachs. Hamba inkampani ekuthiwa uDulgence Services in Westmead Pinetown. Dulgence Services, it is in Westmead Pinetown. Bala Dulgen Space Services, Westmead Pinetown. Uyothenga lamabhodlela lawa. Uyothenga lamabhodlela lawa. Phela ilo nto ufamba uthenga lamabhodlela lawa. Upackage wezinto esile. Njengamanje mina ngikhipha untombi kayibhinci. Untombi kayibhinci pho manje i-1500 period. Let's see ukuthi sisikhulisa into yethu. Then if sikhula kanjalo we can able to leave a legacy. Ayikho legacy yesigodlo. Isigodlo is like a tech shop edayisa ama-fried nama-wings esigodlo. Si weak isigodlo. Awukwazi ukusitransfer komunye umuntu. But the product, it is strong. You can sell it to somebody else. You can sell it to somebody else. Bakithi, ake sikhulume neqiniso. Don't you see 2025, 2024, 2023? Kunabantu okade babiza abangani bakho awukwazi ukuphila phandle kwamavesi. And 2026 basengabangani bakho and nezinto obuzenza 2026 and ikade wena 2026 2025 ubuworshipa into zokugqoka. Kunabantu abaworshipa amafoni. Awu understand? Abantu bathenge iPhone 17
abazi bazoyenzani, believe me, abazi ayinayo airtime kumanje lo phone, ayinayo airtime. It is very expensive, more than 30,000 rand. Yayibona imali 35,000. Yabo le nto le mekuyi-iPhone ibiza le mali, mekule phone le ibiza le mali. Labantu bathathe le mali le bathenga le phone ayinayo airtime. Kodwa ithengwe ngale mali. Umuntu ophethe iPhone manje ukuthi mina anganginiki imali engakho wafole imali akanayo. Kunezinto ofuna uzibone ezikuhlophekisayo. Okufuza ukuthi kulonyaka ngabe usuyishintshile. Start to worship something else, not into okugqoka. Yabona izidwedwe lezi. Zidwedwe lezi with different design and ink. Kuphela ayikho into ebizayo lana. Lento ngayigqoka ka Mr Price ngayigqoka ngathi even nga Pick n Pay ngayithenga mina. As long ngiyithandile yabo ukuthi ayi right le ngayithenga. Iphone kumina must be a phone, just a phone. Not ukuthi ibe negama elizodla imali yami. Mina into engiyidinga ngishango, mina into engiyidinga empilweni yami imali phela. Imali engiyidinga mina. Engisho ukuthi buka izinto obuzenza ngonyaka odlule, uworship into zokugqoka, uworship ama gadgets. I understand. Ngizokutshengisa enye into ezokuphatha kabi. Abantu banale stand lesi. Le stand abazi bazosenzana. Bekhuluya ngododo westand kusekhulunywa ngalento le. Amasiba phezulu kwamanye lawo. Lento uthi uyishutha ngaye ibikhuluma into eyithandayo lento le. Ibetri lana yehla very fast. Ichargewa kabili lento wazubukungatshelwa ngaleyo nto le. Engisho ukuthi stop worshiping gadgets and it ain't good, it's not going to help you at all. Phumani ke kulezi zinto ke lezi. Ngoba lezi zinto lezi sinitshela zona ngoline omhlophe oyigebengu ukuthi sikwenzile thina sakubona ukuthi lento ayisisi indawo. Yabo ayisisi indawo, and why not when ungezutshelwa iqiniso ukuthi uzothi imali yakho iphi ngoba vese namanje ona mali usinayo nana manje ona nyuko ona fakhola usakhokhela le phone oyithengayo uba nje imali enkulu ongenasidingo thina sishaya ngogrey nangu grey imali into esifunayo. And ku2026 ake senze ngendlela ehlukile. Stop worshiping lezi zinto ezingenamsebenzi, shintshana labafowethu laba bekho grand. Kahle masibamba ngoline oyigebe ngempela. Labafowethu nabo baxhaphaza. Ukubamba umuntu okufonana ngo9 ebusuku uthi ukuphi? Manje uze ukukhuluma nezingane zakho njengobaba ekhaya ufuna uphendule yena manje omazi ukuthi uthini. Ukubuza ukuthi ukuphi? Uthi ngisendlini usulele elingange sinobani kunomsindo yabona umfowethu la kakhanya. Yabo engisho ukuthi kunezinto ngempela nawe mama ozibonayo ukuthi yabo lezi zinto lezi mhlawumbe baba banakazithandi sisi kahle lento ukuthi ngibe nabangani abangaka. Yabona nje lo mngane wakho nalabanga njalo uma ufikele ubuye ngo3 ufuna kunabantu abadane group sefuze manje lokhu ucela ukudlula uya kamereni uyokhumula uyacabanga ukuthi kusafuze ukuthi uyodlula futhi kubona la sihlala endlini ezincane njenganami nje indlami engihlala kona encane amakamera mangaka amakamera u3 elami lengane elami nelengane. Okay, ashuthi no 2 bedroom. Thereafter mase ngingena ufuna ngene dining room ngicele ukudlula kulabo sisi kuyaxoxa la khuluma into engenamsebenzi. Uyabona nje la into ukuthi nabo mama abake bayibuke lento ukuthi ku2026 ukuthi lento ngempela siyayidinga nento esiguguselo sofa. Labantu bakhuluma indaba mosha toilet paper benza ukuthi bavula bavale efridge bathi lehli ifridge la kodana. Ayikho into abangayenzi ake siyiboneni into ukuthi kulonyaka mhlawumbe kube khona okuncane esikushintshayo kuzokwenza omkhulu umehluko. Ngiqale phansi akube khona okuncane esikushintshayo kuzokwenza omkhulu umehluko kodwa kuzokwenza omkhulu umehluko. This is babo Dawudi basizojama mfana mthetha kahle. Ngoba uma practice something different uzobona umehluko, but umehluko uzoba mkhulu. Ake kunike lento la wena njoba unoshukela angiqale phansi njoba unoshukela into yokuqala ofuze wazi ukuthi uyayenza kulonyaka iyodwa ithi into do something about what is called HbA1c and GLP type 1 yakho, because iyona into ebulale abantu kakhulu ukuthi iHbA1c yakho ibe too high. Wena one HbA1c njengamanje unesifo sikashukela, maningi amathuba ukuthi njoba iHbA1c yakho uyi22, maningi amathuba ukuthi ube nento esithi iorgan failures, not multiple but ube organ failure, uqala udialysis, uqala unqunywe inyawo, uqala ube impumputhe, uthi usube ulahlekelwe ingqondo kuthiwa unoshukela. Ngoba lezi zinto lezi siyazikhuluma but abantu bafuna ukulaphana bodwa.
awukwazi ukuzilapha wena, awukwazi ukulashwa futhi umngane wakho, because kunezinto owazi ukuthi lo baba lo umakhelwane wami into angangisiza ukuthi angikhiphele udoti njalo phuma udoti kuphela, ngakwazi ukuthi angigundele ngomshini iceke, hayi ukuthi usezongilapha. Ngoba ngempela lento esiyenzayo it's a biggest mistake ever committed by people, ukuthi nje bahlala nawe efletini wena usuyaselapha le fletini. Mina ngiyazi lento esiyenza ukuthi siyithatha up ngempela ukuthi ngempela ngilashwa umuntu engigibela nama-taxi sinayo emsebenzini kunebhodlela lembiza aliphathayo likashukela, uya emsebenzini unebhodlela aliphathele mina, athi wile iphengo lehlalo ongangibona usengiphathele ngomsombuluko. Yiphi i-preservative ayisebenzisile lapha yana? Ayikho. Hayi bakithi ngeke. Ake siyibhekene impilo kodwa siyisukumele, asithole usizo ngendaweni e-right, rather than ukuthi silashwe omakhelwane, silashwe abantu esiyanabo emsebenzini, silashwe nabantu esibafica emsebenzini. Uzolashwa umkhwena wengane yakho naye ongayishadile. Lo mfana usebenza uyi-security upheka nembiza kuthiwa emsebenzini ubizwa ngenyanga nangapha, nawe usekulethela futhi imbiza kashukela, emva kwalokho uzofa umshini nalengane yakho engayishadile. Yeah, I don't know ngoba ngithetha, but ezinye izinto ziyafuna ukuthi silathi sibe ne-conscious, sibe sober nje ukuthi should I be doing this? The answer is no. Then why am I doing it? Njengamanje ngicela wena noshukela, ngiyazicelela nje mina, ungezi kubadokotela kodwa hamba uye kudokotela wakho. Nazo ngenyanga sebizwa ngodokotela, hamba kuyenyangeni yakho ke leyo, uthi uthe ubabudokotela ngicela ningenza into esibiza ukuthi HbA1c. Ngiyeza ukuthi ngiyachofoza la, but uthe angeke ngicela ngiyicheck na ukuthi ayidlulile yini ku-18, ngoba i-HbA1c ewu-18 ifana ne-uncontrolled diabetics, untreated diabetics. Uma uthi nje njengamanje ushukela wakho i-HbA1c ihleli ku-18, no, asikwazi ukukhuluma nomuntu onjalo. Ngicela uhambe uye kudokotela wakho, ngiyacela nje hambe kudokotela wakho, hambe uye ekliniki, hambe endaweni ozothola khona usizo, hamba kuyenyangeni lekade kuhlolela, uyitshele futhi ukuthi ayichitha amathambo ekutshela ukuthi ne-HbA1c. So phela ngithi nazo zibizwa ngoba ngodokotela, hamba kumtshele naye, mtshele naye ukuthi akakwenze lokho. HbA1c uthi akakucheck leyo nto. Okunye nokunye angifuna ukungena, akakucheck nje leyo nto. Once athola ukuthi i-18 khona izokwenzeka. HbA1c akungenana ibe ngaphansi kwa-10. Singakubekezela ukuthi usho ukuthi ayibe ngaphansi kwa-10. This is Babu Dotty, Babu Sizibojabule mfana umhlenje ekhehlela lo mlungu. Goodbye, siyabonga.